Esithombeni zabalahlekile kusihlwa sivula ngoLina Qwabe waseDumbe ocela ukufuniswa indodana yakhe esesithombeni uZwelikude Jimson Sibiya owanyamalala ngo-1988 eya eThabazimbi lapho wayesebenza khona. UMpho Shibula waseMakhado ufuna umama wakhe osesithombeni uThandi Mavis Lufuno Boshoff noma Chibula owanyamalala ngo-2019 kuzwakala sengathi useGauteng. Lapha esithombeni sinobongane Isaac Thema waseMukopane ufuna ubaba wakhe uCharles Mfeneni Sekgage waseNelspruit agcinana naye ngo-2002. Bese kuthi ufana Samuel Ngubeni nomkhosi Chief Albert Ngubeni baseMpumalanga bafune umama wabo osesithombeni uSara Nomasonto Sibilwane noma Ngubeni abagcinana naye ngo-2004. Nangu Emma Sibanyoni waseSiyabuswa ufuna umfowabo osesithombeni uMawisi Vusumuzi Jonas Sibanyoni wanyamalala ngo-1980. Kanti uJosina Alberto Mwambo yena osesithombeni waseNkomazi ufuna umama wakhe uMiguel Mutau owanyamalala ngo-1998. UKagisho Samuel Phiri waseJump Camp Dorp ufuna ubaba wakhe osesithombeni uJoshua Mkhorosi agcinana naye ngo-1990. Nangu uSanele Mtole lapho ezithombeni waseMzimkhulu ucela ukufuniswa ubaba wakhe angamazi umfana futhi Mkhize waseThekwini. Umndeni wakwaColombile eLusikisiki ucela ukufuniswa uYolokazi Colombile osesithombeni owanyamalala ngo-2013 eya eJohannesburg. Kanti lapha esithombeni sinoThembisile Diko waseNtabankulu ucela ukufuniswa umama wakhe uNosindiso Eunice Diko owanyamalala ngo-1992. Umelusi Albert Sigasa noMacaleni Vincent Sigasa baseQwaqwa bafuna ubaba wabo osesithombeni uMpho Patrick Sigasa owanyamalala ngo-2001 eya eGoli uyofuna umsebenzi. Umndeni wakwaSipeng kwaGama Mabulu eLimpopo ucela ukufuniswa uLizzy Sipeng osesithombeni owanyamalala ngo-2020 eya eTurfloop. Bese kuthi uMatlang Olga Klaas waseToekomsrus afuna ubaba wakhe osesithombeni uDaniel Klaas wanyamalala ngo-2003 eya eLimpopo. UNompumelelo Shabangu osesithombeni waseVlaklaagte ufuna ubaba wakhe uMoses Sithole wase-Orange Farm agcinana naye ngo-2008. Sivala ngoPulane Julia Boy wase-Orange Farm ocela ukufuniswa ubaba wakhe osesithombeni uLihlohonolo Mulifi waseFrankfurt.